Hayi mazu-11 kuba intombi nto. Mazu-11 ithole iy'nkomo eziwu-11 kuyintombi. Uma ukuthi ayiseyona intombi iyephuka-ke inkomo yomxholiso zibe u-10. Uma ukuthi futhi isizele iyephuka futhi enye ingane zibe u-9. Kuye ngokwehlela njalo ukuthi mhlambe ngase kube ukukhulumisana komndeni ukuthi bangazephuli iy'nkomo kakhulu, kodwa nje hhayi iy'nkomo zephuka impela. Angagcina mhlawumbe umuntu elotshola iy'nkomo ey'ntathu. Uma ukhona umuntu ofuna ukulobola intombi esizele, mhlambe kuya ngokuxoxisana nabazali bentombazane ukuthi uyithenga nengane zazo leyo ntombi. Uma ukuthi mhlambe ufuna yona yodwa iy'ngane y'sale ekhaya, abanye bebefuneke nokuthi bathenge konke-ke ney'ngane, kwazi ukuthi nazo iy'ngane ziyashada nazo noma wazo.